wakwaButhelezi obekukhona kuwona indodana kaShenge uZuzifa, umntwana uPhumzile kanye nobambe njengenkosi yakwaButhelezi uMpikayise nababonakale bemxhawula. Owendlovu enamandla ubehlele ukuyobhonga emswaneni ngoLwesibili olwedlule kulandela ukuyobhonga emswaneni kwesilo uMisuzulu kaZwelithini kaBhekuzulu ngoMsombuluko walo isonto eledlule. Kodwa wakuhlehlisa lokho kunokusolwa ukuthi imbangela kwaba ile nkulumo. Abantwana bonke abagale ngoMsombuluko. Abekho abanye abantwana abazofika abazogala ngokukhethekile ngaphandle kwabo. Bese becabanga ukuthi bawukwemukelwa ngomqondo wokuthi bayutho. Ibambabukhosi bakwaButhelezi uMpikayise Buthelezi lathi kumele afike njengomntwana wasendlunkulu hhayi njengesilo. Ufike waqinisa idolo-ke umndeni wakwaButhelezi. Yingakho-ke mina nginguSimakade nje ngimile endaweni engikholelwa kuyo futhi engingeke ngifune iphazamiswe omunye umuntu. Yingakho ngisho ngithi isilo salapho-Ndini nesilo sasoSuthu kasihlukunyezelwanga umhlaba kuphela. Kodwa abelungu bawabona amandla obungcwele bekwamakhosi. Nanamhlanje usashubile-ke umbango wesihlalo sobukhosi phakathi kwakhe umntwana uSimakade neNgonyama uMisuzulu kaZwelithini. Njengoba kumanje lolu daba lusesenkantolo kanti luyoqala ngenyanga kaMfumfu.